Goalkeeper ke owayo ke lapha ke iMarcus ayithole nzima ngempela lapha ina ke iMarcus kanti wenze nje ushintsho kathathu kulela qembu lishalpa yisikhukhune United ngo-1-0 ufaka uMatima noMashiko benake uSibanyoni wakhiphela ngaphandle uMariba Luthuli benake futhi ke uNdlozi khumbule ke uNdlozi wenze nje ushintsho kanje lapha ke ucoach uKazi benake uYusuf kulela qembu lashaya ke iTS Galaxy ngo-2-0 ukhiphela ngaphandle yena ke uMsimanga wasebhenchini ke namhlanje ke uMsimanga wasefaka lapha ke mfana ke wase-Angola yina-ke lapha ke uMigwe njengobona ukhola lapha ke uMabuye ke midfield Flavio yena shaya amagoli amaningi kule season kuyona ke iKaizer Chiefs suka lahlala ke ibhola ke mbukeni la ePeter Mokaba Stadium ushaya ke iphasi ke lapha ke ngapha ngaku-touchline yina-ke uDuba esibheke lapha ke uDuba ushaya ke iphasi uthola amakhosi ke thina sibathi la ke ithuba deflection Msiza nompe ukhamba lapha ikhona kick ubambisa ukuthi ke goal kick uzokubula phela kumdushabala lamankhumula kahle ngo-October ngo-2024 betha namagesi ilila ngo-2-0 imagesi yona ke imagesi wabuya ke umdushabala washaya ke amagoli amabili bagcina badlala ke draw eka-2-2 afanayo nakhona mhlawumbe niyahlela ke phakathi neviki mhlawumbe ke nakadlala ukuthi ke leli qembu lifaka ijezi elinjani leli qembu lifaka ijezi elinjani ukuze amajezi angafana lapha ke enkundleni sibheke ke uSibanyoni nalakethiba lapha ke emagesi uSibanyoni kwethina yakhe kanjani ke uSibanyoni ungena ngaphakathi zama ukushaya ke uSibanyoni Prosipele lapha ke lakhe ke uSibanyoni ayinazanga asheshe kakhulu ke uSibanyoni ube yedwa lapha yena kumakhethi Azat Boyel phakamisa ke uMusadi amakhanda phakama lapha yina ke uSibanyoni umalambule azange abe nenhlanhla ke lapha yina ke uSibanyoni ukwazile lapha ke ukuheda engine phakama ngempela ke lapha yina ke uSibanyoni mbukeli mayo ke Algeria Boyel phakamisa lapha ke left Da Silva Zamuchika Washintswa baphi abanolwazi wajeka mnandi bayinaka uDa Silva faka ujezi number 77 ushaya igoli lakhe lesikhombisa ke namhlanje ngoRonaldo kodwa mara mninikeza ibhola ke thinathi uzolukhalisa ke inet nansi impendulo ejika nje ibhola ke yena ku Da Silva walibeka phakathi njengobona ke lapha ke ibhola ke lashaya epalini lakhala ke enethini Lilep Chemiaba nathi goes Da Silva kwelivimba yena ke lapha ke uChipe Zeze njengoba ibhola ke lapha ke yena ku Da Silva Boyel phakamisa ke uMabuye goalkeeper lapha ke nabike ithuba lakha engathi izoyisuthi induku iMarcus nangu uDuba eshaya igoli lesibili elawe lapha ke amakhosi eshaya igoli lakhe lesibili against yona ke lapha ke iMarcus ake silibheke le bhola ke uChipe Zeze nangu yaphuma ke yovula intethe lapha yina uChipe Zeze uyena uChipe Zeze ofundisa umdlali owemagesi ujaje kahle noMpempa ayikho ifoul lambukeli la uzobe ubona ke lapho ke ekhaya akekho umdlali okhashisa olapha ya uzokhala ayidulise uChipe Zeze amakhosi ajabulile Thembe ukuthi inkundla iLoftus igcwele ngempela ke mbukeli abalandeli bebhola ke abala eNingizimu Afrika bayasupport ke yona ke Sunderland Bobe phakamisa ngalo blind side mala ke ithuba goal kick nami ngizobe ngikhona ngiyisupport iSundowns mbukeli Vanda ngapha ke umtshalo phasa kamnandi ke umtshalo thola ke uMahlasela uyazungeza ke uMahlasela umtshalo phasa kamnandi umtshalo ayimakile ikhaya Chiefs kade ngala ke ithuba umadoda
deflection, corner kick. Ulepo sakhona enkundleni shake iphasi yokulepo. Naka-ke ithuba lamakhosi Monyane wenze njani ke Monyane wasebenza ke uChipezeze. Corner kick. Ayesitani ke yawo ke amakhosi. Hayi lapha besingekho isidingo sokuthi azalitraphe la ibhola ke uMonyane. Make litrapha nje first time. Okwesibili shy shot. Uyangena ke Frost benake ucele. Bokuyilast touch yakhe lapha yena ke uMonyane owaya ke Kaizer Chiefs. Uyangepha yena ke manje ke Froster. Benake ucele. Emva kwehora la ePeter Mokaba Stadium. Makesi North, Kaizer Chiefs 2. Phakamise ke Maboyi belivimba ke ibhola ke emuva yona ke Makesi. Frost. Musati. Offside yena ke Malambo. Sibanyo. Offside ngempela yena ke Sibanyo nimbukeni. Yinake lapha ke umdumfo kaShabalala uChipezeze. Njobona ke lapha ke elibeka phakathi ke ibhola ke lapha ke kodwa enhle ke cross lapha ke ipass eyakhe lapha ke uFrost. Flipo lesine manje ke Kaizer Chiefs. Shake pass apha bemvimba lapha yena ke mbukela uMayi. Phakamise enhle ke free kick ngamakhanda. Lakhal. Mfukeng. Shake kodake lokuqala lapha yena ke iMagesi. Enhle free kick. Waphakama lapha yena ke Mfukeng. Njengobona ke uMayi uyabholwatsha lapha usemva kwakhe Mfukeng. Ibhola ligofela phakathi ngekhanda. Kesibheka manje bayaphambili ke amakhosi ofuna ke igoli ke elesini uyedwa ngapha ke uMayi. Nala ke thuba Mayi madoda hayi khona wakha amabhilidi. Yina ke pha ke uMayi enhle ke ipass. Ake sibheke le bhola ke mbukeli half volley lapha ke Mayo. Lelo bhola nje half volley lapha ke ungaphasi net half volley. Inside foot. Zikhali Sefo. Kodwa silo ukucontrol ibhola lapha yena ke uMayi. Esibheka manje ke bayaphambili ke lapha ke manje ke bazama ukushaya ke nesibheka ithoba manje ke elawo amakhosi. Lilepo wakha amabhilidi. Hey nami ngiyasukuma la ngibanjwa icramp mhlambe ke umuntu unfit. Ngakhumbula umunye umdlalo lapha ke true story le ngitshela nambukeli. Senze umdlalo lapha ke ePitoli. Kuno Brian ke umfoka Mfukeng. Ongale next door. Ngathi ngiyabhalansa nje ngesitulo yabona itulo lezimabhalansa sehla nasemuva. Ngathi ngiyabhalansa ngesitulo savele zangivusa phansi. Ngalibiza ibhola ngaliboni ngila ngizabalaza la phansi. Ngithi ngiyavuka azange ahleka nje uBrian uPajero madoda. Naye sebenza ngapha uPajero. Ngithi ngiyabhalansa kanje isitulo sizovele siye phansi nami ngivuke phansi. Ngalibiza khona ngisukuma lapha yana ngibanze amajaqamba. Sibheka manje ke amakhosi. Manje bayaphambili unompembe ke bhola advance idashe kahle ke.
nayo yaliye khona ngeke lep bathola ngapha ke Frosner uthola ngapha ke Obrigado sikazi Obrigado oh madoda lapho sashaya ishot ke Obrigado la shaya makhosi sibukele cross ke shaya cross alithoba lakha 4 Kaizer Chiefs 1 Magesi shaya igoli yakhe lesibili lapha yena ke kumakhosi ke uMayo injabulo nje kuphela kubona ke lapha ke amakhosi kule insuku amakhosi ajabulile Magesi 1 Kaizer Chiefs 4 ake sibheke le bhola ke mbukeli enza ke icross Zakhali Sefe emva kwakhe ugoalkeeper lapha ke uChipezeze kuhle mbukeli ukuthi ke mawucoach ufaka abadlali babe ne-impact lapha ke enkundleni Frosner shama cross amabili bathola amagoli amabili uMayo usuke ebhenchini ake shaya igoli lakhe ishaya igoli lamakhosi elesine hayi kunzima ngempela ke namhlanje number 15 yelapha ke kuma-playoffs adala ke number 2 no-number 3 okulapha kuyokina ke i-Mutsipe Foundation kanti ke number 16 uyahamba e-13 Obrigado kwelesitali Obrigado for elivimba ke uChipezeze